Sawubona igama lami ngumfanelo uPhenyi Bheshu nginguwakwadzanibe isibongo sikubingelela einsukwini ke banye bathi it's a blue Monday ngithi mina kuya ngokuthi wena iMonday uthatha kanjani uyabona abanye ngikhuluma nawe nje obayizolo busasele abanye khane bevuka manje abanye umunye usagqoka igown isiphithiphithi nje sento ongeke ke uzwe ixazulule bakwethu kanti ke sikwethulela ke uhlelo obukhoma ukhumbule ke sisakaza bukhoma sila endaweni ke yase The Hangout 1632 number 1 First Street mawuthanda la endayeni section indawo yokuncebeleka ungakwazi ukuthi ufike kuyona ukwazi ukuthi nawe ubamba umuntu wakho ngesandla kwesisikhathi bakuphathe kahle yonke into ihambe ke ngendlela efanele namuhla ke uhlelo ke lo lesoluthi nje janti ukhumbule ukuthi ngo3 o'clock silindele ukuba sikwazi ukuthi ke sizokhulumisana nabo ke abathintekayo noma ke sizwe kabanzi lezi izitori njoba kubhizi njoba ngikhuluma nawe nje kumanje kuyamashwa eThembisa West Secondary School kuyamashwa esiziba primary school ngenxa ke yembiko ke yokuhlukumezeka kakwazi ke ingane sibonile ke gijima iveni gijima amaphoyisa sifuna ukuqonda kabanzi ukuthi ke ngabe kwenzekeni siyazi ke sekungeneleleke nabe politics sekukuningi nokho ke okukhona kodwa ke okwamanje ngifuna ukuthi ke siye lapha edolobheni siye Ivory Park siye ePony Park siye Calfontaine sikwazi ukuthi ke sikhulumisane nabakwa Eskom ugesi ke awukho sifuna ukuqonda kabanzi ukuthi ke ngabe ke ukuze amandla kagesi angabibikho ngabe isilungu sithini ngoba hleze kukhulunywa isingisi yeah kodwa ke niyasithanda futhi isingisi kodwa mase sikhulunywa futhi kuthiwa conductor feeder umuntu afone hey thani bebekuthiwa lapha yani mina bese kuyaxakeka ukuthi kanti sifunani okay nangaphandle ke kokupholisa amaseko singabe sawushaya uzamthilili ubani la uLinda M Mthombeni yes uyaphila Linda M Mthombeni ngiyathemba ukuthi yonke into ihamba kahle ukhumbuleke utshela abanye abazali ukuthi ngo3 o'clock namhlanje sizoba live sikhulume ke sizoqonda kabanzi ngodaba oluthinta izikole kanti ke asikhumbuze iOMS yenzeka kulempela sonto esibheke kuyona OMS SA ungacheck ipage ke kwa Facebook wabo ukhumbuleke ukuthi bazobe khona abaculi abahlukahlukene okufaka phakathi oSjava oShimza nabanye abaningi esokwazi ukuthi sikutshele ngokuhamba kwesikhathi ukuthi kuhamba kanjani njengamanje ngiphethe uEskom estudio inkampani ephaka amandla kagesi yakwa Eskom asikunike ithuba and if you can just greet the people at home they are watching you right now the people from iThembisa Online sichazele ukuthi ke ubani wakwabani and what is your role kwa Eskom ngibingelele ePhuthumfanelo kanye nethimba lakho estudio bese ke ngibingelela abelungu bami emakhaya okamakhasimende ethu wonke manje asijoinile nalawa sazobukela later on umlayezo lo engiza nawo why isingena gesi eIvory Eish butwami yeah straightforward hey asina gesi eIvory kwenzakala yeah ushilo na offline yeah yes butwami kuyindawo eziduzilane nayo iIvory no Ebony sibe nenkinga izolo lapho iconductor iwile uyasho uma ubachaza ukuthi bakubuza ukuthi conductor feeder yini conductor kuba iline enkulu kagesi ehambisa ugesi futhi line enkulu ephakela ugesi kule indawo nefeeder ke into kanjalo ukuthi line enkulu bese ke kuba nezintambo eziyezi ziqhume ziconnected lapho so kube ne fault nayo enkulu so imvamisa kwa Eskom masiba nenkinge kanjalo siyaye sizame isisombululo sokuthi meanwhile sisalungisa mhlambe asenze lokho kuthiwa iback feeding iback feeding ukuthatha amakhasimende lawo affectwe ileso sigameko sikagesi uzama ukuyoba xhuma komunye uline ophakela ugesi shuthi siyaye sibheke ukuthi eyipi feeder engasindelwa ngaleso sikhathi and then bese sesizama ukuthi asiconnecte laba in the interim meanwhile silungisa sanda uxolisa kakhulu ke wonke amakhasimende athintekayo ngoba sizamile ukuback feeder kodwa akuso wonke umuntu oye wabuyelwa ugesi njoba nawo ushilo nje ukuthi nawo sesebumnyameni ema7 years so ngikhuluma nje ithimba lethu still on site ngizothi mangiqeda la ngiphinde ngidlule kubona ngibona ukuthi ba progressa kangakanani umbuzo omkhulu obviously ukuthi ngabe bayathembisa yini I've heard you spoke to them over the phone yes. Is it promising or mhlambe inkinga is bathini inkulu kakhulu
Yes, inkinga inkulu but it's promising. Okay. Ngenxa ukuthi kusukela izolo and into engizama ukuyiveza or engizozama ukuyiveza kumakhasimende ukuthi ke kusebenza amathimba ahlukahlukene. Okay. Uyabona abo babe labe envamisa ukubabona bahamba ngama van abe CNC esithi i-Technical Network Servicing Center yethu. Okay. Uthola ukuthi basebenzisana namanye amathimba abasupportayo. Uthola ukuthi mhlambe kukhona i-cable department nayo mele ize yenze ucwaningo layo kube nokuthiza abakwenzayo. Uyabo kuze nabanye benza ama settings abenye department kanjalo so kuya ngenkinga ekhona ngaleso sikhathi that's why ngeke ukuthi mawubona nje abantu labo bajwayela ukuthi why bangalungisi baqede basebenzisana namathimba ahlukahlukene in the back office but okubalekile manje ukuthi all the teams are tirelessly working towards restoring supply to all the affected customers. Ugesi niwukhuphulile? Yes. Niwukhuphule nini kuhamba kanjani and ngiyazi ukuthi ke ziningi nezinye izinto ufuna ukuthi ukusichushise kuzona ngaphambi kokuthi ke siye lapha kulolu daba olulapha endaweni yaseTswelopini ngifuna ukuthi mhlambe ke singene ngiyazi umgodli yaphuphuma kwakuyibongo zami lezo ngisaqala ukusakaza kuthiwa umgodli yaphuphuma umfokazanibe kodwa ke kwahamba sengaba uphenya ibheshu kwagcina senguphenya ibheshu. There's a lot that you'd like to share with us. Nati, we don't want to just focus on the problems. We also want to learn nifika kanjani enqumeni Eskom uthini kuthina and ngiyazi ukuthi mhlambe nabantu bazobuza imibuzo. I'll also just share ngibona ukuthi ubani sihlezi nabo. Yes, take us through. Uyakhumbula ke bhutami ukuthi ngeke ngafundisa ngaphambilini ukuthi njoba nathi siba kwa Eskom nathi siphethwe. So we are being regulated by UNESA. Okay. So imvamisa unyaka nonyaka siyaye si-applyele i-electricity price increase. Njengoba nje besiqala inyanga ka-April sibona kukhuphuka opetrol, kukhuphuka odizili, kukhuphuka into ezihlukahlukene. Ngoba masiphehla ugesi sisebenzisa izinto ezihlukahlukene ukuthi siphehla ugesi. Yes. Amanzi, amalahle, kune transport that is involved, transport lezinto lezi and obviously makukhuphuka into ze transport nezinto zonke nje ezisizayo ukuze siphehla ugesi ziba affected. So that's why unyaka nonyaka ke siyaye senze that application. So this year ke uNESA usigrante u8.76% su Eskom kusukela ngomhla ka1 April. So namhlanje njoba zu20 April it means ilanga lesi20 ugesi ukhuphukile. And uthola ukuthi kunomuntu ongekho aware ukuthi ngenxa ke yezimo ke nokusebenza kagesi ngenye indlela ethile esingeke ke sayangena kakhulu. Kodwa nje ngibonga lokuthi usiphe lethuba ukuthi sizoxoxisana lo namakhasimende ngoba vele njengoba sibhizi ngama smart meter esizongena kiwo later on abantu abanye bekade bemisleader amakhasimende ethu ukuthi no lama meter lawa amasha ayagijima. Yabona gijima njengelinye washi adla kakhulu ama units awasalingani adla kanjani andawazi kakhulu akulona iqiniso. So sekuwesi ke manje ngisho manje obugesi ukhuphukile asithi umuntu bekade simchazela ngaphambilini athi I know ayiqiniso awadla kakhulu uthola ukuthi akazi ukuthi ugesi uye wakhuphuka ngomhla ka1 uzothi maseyothenga ama units abona sekunomehluko abesashathi hayi cha shuthi lokhu vele iqiniso cha kulona iqiniso. So kunenhlobo ezimbili zama meter ku residential areas mangithi ku residential ngisho endaweni yokuhlala kukhona u20 amp u20 amp imeter le eza nendlu yomxhaso RDP oyithola mahhala. So inani lokuthenga ugesi liphansi famakhasimende aku 20 amp kuthi mawuku 60 amp la khona uzobe kuthiwa mhlawumbe upgradeile uhlala ku old location ngabe indlu zebondo in just nje ku residential area awukho ku business tariff ngoba la tariff ahlukile lapho ke imeter yakho siyibiza ngokuthi i60 amp. So nje ama price wakhona njoba ahlukile so mangabe ngiku 20 amp ngiyakwazi kulondoloza imali. But what happens if ngine RDP then senginabaqhashi noma mhlambe ngiyafana yini nomuntu like normal njengoba ukhuluma ngo60 mawungasichazela abantu lapho. Okay, before ngiphendula lo mbuzo ithi qala ngichazela ama price ukuthi kanjani. U20 amp le meter encane ugesi i unit manje nje ukhuphukile it's 2 rand
70.3. Okay. Bese u60 amp u3 rand 0.43 cents 61. Okay. Right. So ungazicalculatela ke wena mawufuna ukwazi ukuthi okay mangithenga ama units awu 100 ngizodinga malini. So mawune 20 amp uzothatha lo 2 rand 70 multiply by 100 bese ukhokhela a total amount for ama units awu 100 ukuthi azobiza malini kanjalo noma ku 60 amp. Bese ngibuya embuzweni wakho wokuthi asithi mhlawumbe ubukade wena unendlu yomxhaso uthole u20 amp so uzama manje so wenza ibusiness manje ufaka ama room. Yes. Ukuthi Indlela yokuphila. Ya ngezwe impela injalo. Hayi just nje ukuthi Yes. sikwazi ukuthi silale sidlile. Yes. Hayi ukuthi business el serious. No, I understand injalo Or into bhuti wami. ezohlala abantwana. Yeah. Okay, nango kumele wenza lokho esithi electricity upgrade. Okay. Ngoba it means angisho ubuthole indle encane le ophiwe yona yomxhaso wathola nesigubhu sika gesi esincane esilingene izidingo zakho so idingo zakho sezishintshile wena usuya upgrade ngoba mele wakha ama room and moyo wakha ama room angisho uyahamba yo cash bill uyothenga For abantwana. noma okay noma Yeah. ngabe wakhela abantwana that's okay Yeah. noma ngabe wakhela abantwana or business Yeah. kodwa ke ngenxa ukuthi consumption izohluka. Okay. Right. Njengoba uzohamba uyothenga material wakhe no gas kuzodinga ukuthi manje uyenze electricity upgrade uyothola isigubhu esikhulu ozothola amandla azonela lama room lawo ozowakha. Okay. It means uzofuna electrician wakho one COC certificate of compliance abese ke uyakwenzela ucwaningo acalculate ukuthi njengoba manje izidingo zakho zishintsha so uzodinga ugesi kangaka. Yes. Uze ke makubu 60 amp kubo 60 amp abantwana bonke babe right and then uzoqhubeka imeter iyo le 1 oku 60 amp asithinte le ye business ngicela ukuthi singayibalekeli Hayi asiyibaleki ya indlu yabantwana ukuthi ngisize Yeah. yes ngizokhona ukusiza abantu abaye babe nengqinamba. Okay. Awukwazi ukuqhubeka nebusiness lakho go 20 amp konke kuzowa. Noma ngithola one like 3,000 per month for abaqasha abawu2. No, i20 amp amandla kagesi kumeter u20 amp awekho maningi. Okay. 20 amp ulungela ukuthi ungaplug igedlela uplug only i2 plate ne fridge. Oh, yeah. So mase uplug o4 plate into eziningi amandla kuzowa vele kusindela. That's why kubalekile ukuthi wenza lo electricity upgrade. Khona ngimibuzo engihlangabezane nayo la kulama vikene kuyo iarea yakho kakhulu. Yes. Ukuthi njengoba sibhizi nje ngesmart bathi abantu ayi manje ke ngoba mina nginama submitter ngifakela abaqhashi bami but manje lo gesi no sowudla la kimi kanti mina ngibafakele ama meter wabo. Okay. Nayi impendulo. It's 1 meter per household thina kwa Eskom. Yes. When uma udecide ukwenza ibusiness ulandela the same process if every 60 amp wakho ubona ukuthi uzoba sufficient based on advice oyithole ku-electrician wakho ngoba mhlambe akunama giza mhlamba sebenzisa indishi namagedlela Okay. asenze umzekelo kanjalo Yeah. kodwa wena usebenzisa ama submeters kuwona ka Eskom ama submeter uzithengele lapho ku supplier yakho othenge khona ngaba noma ngabe UEP will say la othenge kiyo. Okay. So uba wena ne agreement or nokusebenzisana naloyo o supplier wakho but ama submitter lawa azodonsa kwi-meter yethu kwa Eskom. It means uma ngabe mina ngiqhashe kuwena angisho wena waziwayo ka Eskom but mfanele Yes. and then mina usifiso unomsa Yeah. sama tenant wakho sinala ma submitter wena uhambe wawathenga. Yeah. Right and then wena mele ufake ugesi uthenga ugesi ube sufficient kwi-meter ka Eskom. Okay. Thina masolo kusebenzisa sidonsa la from ku main From the meter main house. kodwa sithenga ngala makhadi wama submeters. Then the administration part of it yokuthi sincephezelo usithola kanjani ukuthi ube ne reimbursement kwingxenye ama units esosebenzini leyo ingxoxo wena ozoba nayo Nalo muntu naloya oyifakile. provider loya. Oh. Hayi uEskom sibheka iconsumption ama units owathengile kanye neconsumption yakho and emele kubalance.
Yeah. So that's why ngeke kubalekile. Okay, ngaphambi kokuthi siye Tswelopele, bano 6 years manje abanagesi. Khona mhlawumbe okunye ufuna ukuthi uzivula amehlo ngakho. Okay, ngaphambi kokuthi siye kwindaba yase Tswelopele, ngicela sikhulume ngawo ama smart meter. Okay. Sike sakhuluma nawe ngaphambilini ngama smart meter, si introduce ukuthi sibhizi ngama smart meter, siqale nyakenye, and ngicela ukuthi ngikhumbuze futhi amakhasimende ethu ukuthi sisebenza ngama financial year. Okay. So njengoba namhlanje u20, ilanga lesi20 siku new financial year. Uqala ngo-April. Uqala ngo-April. Okay. Manje siku 2026 2027 financial year. Siphuma ku financial year u2025 2026 esimqede ngoMarch, umuphela uMarch. Okay. So nalo uyozuphele ngoMarch wangonyaka ozayo. yes, uzophela ngo2027 ngoMarch. Okay. So national, and it's a national project ama smart meter. Ngoba sifuna ukuthi wonke umuntu abe smart, sikhona ukuthi kube lula for wonke ku improve ne electricity supply yethu. Ama smart meter yiwo lawa afuna ukungikhulumisa nomakhelwane noma ngingathandi. La uthi Konje now wabiza kanjalo. uthi seyacisha manje sekufanele ngqongqozeke yiwo lawa. Yabhipha bhuti wami, mele Okay. uyilinde, yabhipha iyakubikela ukuthi sengizophela mina ugesi. Okay. Wena kudinga ukuthi nje uqaphe once usoloko wezwa iTPP ungayignore, ichaza ukuthi sengizophela mina ngiloade. Uyabo, Akufanele yes. izicisho. Akufanele izicishe, wena mayibhipha zama ukuthi bese uyaloada. So masivala unyaka nationally bese ses-install almost 500,000 yama meters. Okay. Ngoba we were sitting at 495,626. Okay. That's national. So thina ke sisebenza ngisho ngama province or ama cluster. Thina ku Gauteng cluster masivala unyaka besihleli ku 80854, meaning 80,000, almost 90, because besiphushe ukuthi sizowenza about 100. 90,000. Oh, 100, Sisapusha and lapho sicover wonke ama area. Kodwa ke masicover ama area wonke so senza ngama feeder. Shuthi sihlale phansi sabheka wonke ama feeder lawa okuneyinkinga kakhulu. Okay. Meaning kunama losses kakhulu bese abantu ba experience load reduction le abangayifuni. Sa prioritize lawo ma feeder. Sabuyela sabuka futhi indawo la kulimala ama transformer amaningi khona, saqalela sashintsha from ama meter madala. I hope Ivory Park is involved. Ikhona Ivory It's Park. included, yeah. Yes. Okay. Ngizokupha nje mhlambe ke I breakdown ukuthi senze kanjani. Okay. Kwindawo le yakho sesi replace about 71 transformers sawenza aba smart. Okay. So that's 71 Ivory Park yonke. Oh, Ngoba wow. baningi kanjani Yeah. esiwenze waba ama smart meter. Bese Calfontaine senza about 20 transformers. Okay. And Ebony senza 6, Tswelopele senza 10. Okay. And then iTswelopele neClayville kule site lakho ingxenye eyomkhandlo wasekuruleni, ingxenye eyethu in Okay. both areas. So la kuphakela thina ugesi eTswelopele njengoba ngitsenze ama transformer 10 abayi smart, bese iClayville lephakelwa yithi sesiphushe almost sesiyaqeda. Okay. Sesenza about 70% yefeeder yonke eziphakela ilona indawo. So into esiyenzile senza so sizume iCalfontaine yonke, sazuma uClayville wonke nama feeder wakhona wonke. Then lezinye indawo nje ubalo Ebony kanjalo njalo senza la kunenkinga kakhulu zama transformer ngoba awukwazi ukuthi ugijimele umuntu onogesi ushiye lo onganayo. Okay. Yes. Ya ake siye lapha yana ke kunombiko esuhlelile kunabantu abalapha yana eTswelopele. Angikhumbuze ke sisakhulumisana naye ke usisi uNtombi futhi wawahlophe obhekeleke ukuxhumanisa uEscom namalungu omphakathi. Ya yayibona le nto le uyisikhuluke lapha yana mangqingqiza umphathi. Ya noma engayifuni ke le nto ke la isundazweni ke sase Gauteng. Ngaphambi ukuthi sivale sizoya kuwona ke umbiko abafowethu la bezosifakela odade okuyibona abaseTswelopele abakhalayo ngaloko abakhala ngako. Uma sibuya sizoyigoqa ke asitshela ukuthi ke kuza kanjani abantu babe no 6 years bengenawo amandla kagesi. Okwamanje ake siye kuwona umbiko. Dumelang, lebitso ke nna Joyce Meketsi, ke tswa ko Tswelopele ko extension 6. Re tlile mo because of re need a help ya electricity.
even though ke tsamaya le Auskgomotso Le Candice. le Candice. So re tswa re le ko extension 6. Re na le bothata ba transformer e sa le etsha ka 2021. So till now a e loke a re tsebo re bothata keng. Re ya kwa Eskom re botsa ditori ba re botsa re ba emetse ke customer care ya ko megawatt ba emetse David hore a ba romele whatever tse tshwantse ba romele tsone di time sheet re di tshwere as you see ka mo re na le everything ya rena ke di lipi whatever di meter number tse ba di nyakileng re ba etseditse evidence ya teng kaofela re entse kaofela ka di 17 ne le di 17 16 ka di 16 re tswa mo Isando ane mo Eskom ya Isando re tswa mola ra ba fa bothata ba re batla re founela back. Okay fine, they didn't phone. Ka boela happen na ke tsa follow up on Friday. He ke tsa follow up ya ba lo re ho phasitse ya transformer ya ko ke G41 ya G41 ba re yona e phasitse ba thola evidence ya teng hore ba tla e lokisa and transformer ya teng ke ya 2024. So ya 2021 ba re ai appear mo system. So hore how come I don't know. So we need a help, we need a whoever o ka re assistant ba re botsa re bothata ke eng because of re botsa re cancela batho ba mola nna ba mbotsa re cancela re ena ha di kene tsa tsolo pele. So a ke tsebe cancela re ena ha di kene o mina eng because of ibile cancela ka rena mphakathi. So ha sa nya go thusa rena mphakathi ke mang tshwantsa re thusa e re sa thusi ke ena ro thusa ke mang. Dumelang wa bolelang ke Kgomotso from Tswelapele extension 6. Re ile Eskom then ba re botsa gore a re appear mo systeming ba nyaka dilipi tsa 2023 cause ne ba re fine ka 2023 ba ra re ke motlhagaso mo enough then re patetse di 500 re na le dilipi re di tshwere mara dilipi tse ba re a di appear ko systeming ya bona we don't know how. So ne re gopela abuti mfanele le team ya hae or at least ba re thusa like ba re thusa ra gopela cause ke gale re sena motlhagase since 2021 even today are light re phela ka kerese re phela ka paraffin re phela ka digase di are bomba like it's a lot re ka sheba mo letsong ene re phela re sena tšhelete ba re tsanela ka ra mafifi o dielo tse dintši so re gopela Thembisa as a whole ba beng gona ba baholo ba re thuse ba bolelle ba Eskom ba re lokelle transformer. It's been 6 years now ke bele ngwana ka 2021 ibile today we are skolo with a great R a ona mtlhagase so please ra gopela please. Right, ake sibonga kakhulu ke kuona ke umbiko njoba nani nizwele ngiyacabanga ukuthi ke nayo sisi ke uzwile. Siyabonga kakhulu khumbule ke amathikithi ayatholakala odabeni oluthinta ke umcimbi weOMS ozokuba ngomhla ka 25 kuyo lempela sonto esibheke kuyo. Siphiwe moyo kunjani? Uyabingelela naye nami ngiyabingelela. 6 years no electricity, what's happening eTswelopele? Ngiyabonga bhuti wami ngilalele iclip. So into engiyitholayo kwi clip ilezi landelayo the key things engifisa ukuthi just sindlule kizo before Okay, uphendula. ngiphendula Yes. I safety implications abantu abakhala ngayo Okay. ekutheni nabahleli ebomnyameni nesikhathi abasibalayo baloku bahleli ebomnyameni and then babale nokuthi
bebaze baya na ku cancela ngicela ukuthi angibakhulumela u cancela ugesa Yeah. kuona ka cancela Yeah. ukhansela unjengo somlomo wabahlali ukuthi uzocela ukuthi ngicela ukuthi ngibize uEskom eze nixoxisane naye Okay. right and then aphinde futhi abe indlebe kaEskom abe indlebe futhi yomphakathi shuthi uzozwa ukuthi bakhala ngani abuye axoxisane Eskom bayakhala abantu ilokho nalokho aphinde abe indlebe alalela abesa alona aye ebantwini however thina imvamisa ukuthi masibiziwe sichazele thina so awawazi ukuthi amakhansela Nifuna ukuyibambela nina. afele awakwazi ukuthi afele inkinga zikagesi ngoba buti mfanyana enye into kune service level of agreement Okay. ongena kiyo uma ngabe wena uyikhasmende la kwa Eskom ungena wenza isivumelwano no Eskom akusiwu wena no kansela nize ukansela kusiza ungene esivumelwaneni usuka ngeke uma ungena kwisivumelwano Okay. so ukhasmende I mean ukansela ungena la mase kufuneka igroup but wena uyi1 une right ukuthi uzizele kuthina sikusize Njenge-client. yes Okay. but mase sekuyi group bese kuba kuthi ke through lona ukansela and then Okay. so kunendaba yokukhokhwa kwama 500 rand aba referral yo bathi bona kade bakhokha ama 500 and sike sayikhuluma ngaphambili ukuthi muthole isigwebo kuthiwa Yeah. na inhlawulo yethu beku 6052 rands Okay. not 500 wawufana njengemvula mlomo so into eyenzeka abantu bebekhokha lo 500 and abandon bayishiye kanjalo And Owani then- lo 500 ukhokha? bebakhokha inhlawulo ukuthola ukuthi wena mhlawumbe ubuxhume ugesi ngokungekho emthethweni ubungayisiyona icustomer ubuyiconsumer uthola ukuthi ke manje solo kukhokhe inhlawulo yakho ukhokhele 500 wayishiya kanjalo manje ufana nomuntu ongenzanga lutho ngoba uyishiye ilenga nje but ke nakho ekutheni amangibongela abantu kukhona abantu abaloyal Yeah. we mustn't take advantage of it because khona abantu abasafarayo ama-transformer in question etsolopili yonke about 5 Okay. ngiyathanda ngoba amakhasimende bayawazi namanamba wakhona and into eyenzakele ukuthi ukuze bahlale isikhathi ukuthi kunale hlelo la lwe-DPA defer payment arrangement bekade lenziwa abantu bebathi bebethole inhlawulo kusekwenziwa ucwaningo le-electricity audit bangezi upfront balimaze laba sebakhokhile okanye abekade bona bengayitholanga inhlawulo Okay. shuthi then badelay the whole process ngoba usuhleli ngike ngahamba babala uDavid okusupervisor Okay. owendawo ngike ngahamba naye into meetings on the ground Yeah. sasifika si-attenda na cancel different groups Okay. ngathi ngimalalela beza nekhalo zabo ngezwa bayimakhipha amaphepha afeyidila wakudala alisabonakali nakahle because once wena uye walona wakhokha lo 500 sesalungise yaphinde yalimala ngoba amanye ama-transform uthola ukuthi it's repetitively meaning seyilimala kwesi-2 kodwa umuntu wenzani ukhokha lesa sleeplessa esakudala asikhokhela for inhlawulo yokuqala angazange ayicede nokuyibhadala So Kodwa-ke, what is the way forward? manje kulama-transformer lawa awu-5 Yes. awu-3 arechile i-threshold ngicela ukwabiza ngamanamba azokhona ukuthi azobona ukuthi yena wela kuphi Yeah. eyokuqala i-IPOG 52/2 ebekade sayithola ngoJune last year irechile i-threshold and then we saw sing ilona i-material yakhona Okay. and then i-IP OG 35/1 Yes. siqedile sicede ukuyiqeda ke it's replaced Okay. Bese So i- ayikakhanyi kodwa just ni replace it. no Okay. si replaceile Okay. basorted Okay. bese kuba ne IP OG for one I think ile bekade imention enye ulona usisi leyo thina ifike to our attention ngolona ngoSeptember nayo enye esisotha manje ilona imaterial party kuye kwathatha isikhathi ukuthi ireach i-threshold and njengoba i-reach i-threshold abangaqedi iningi labo kubhadala inhlawulo basakho ke bashiya half So And then- kushuthi nje abantu abakhokhe. Ukhuthaza lokho ukuthi nje khokhani. kubalulekile ukuthi khokhe kuphelele but lezi engizibizile manje eziyi2 Yeah. at least sisosa imaterial Okay. le enye siqedile bese lezi eziyi2 abakayi-reach so course material esiyisosayo nazi inamba zakhona i-IPOG 50/2 sithole last year nayo ne-IPOG 54/4 nayo ikaka-reach ilona i-threshold What is not to reach a threshold?
Because la no, ukhuluma yes. nje nomuntu impela ongezwa nokuthi uthini. Ayi ngiyabonga ngiyaxolisa leli lika George nami nale technical term yethu. Ngiyaxolisa kodwa sibe uyabona nje mase ubuyela emphathi kuthiwa hey nawe awurichanga Yes. i-threshold that's why ungena gesi hey yabona eyinkinga le. kuchaza ukuthi asithi mhlambe kwi transformer ni 8080 80. yes Okay. mani 80 masenza electricity audit senza ucwaninga ukuthi kungani leyo transformer ilimele Yeah. sithola ukuthi abantu about 72 Yeah. abathengi or 64 ayithengi asenze ngo-64 Oh, ugesi Mayithi awuthenga. 64 abantu abangathengi versus 80 then it means abantu abawu-16 kuphela abathengayo Oh. so it means sifuna ukuthi kulabantu abayi-64 angisho bonke sobanika inhlawulo masibanika inhlawulo kumele bayikhokhele kahle kahle ma ungathi wenza imethi kumele bathole bonke mabathola u-6052 ezinhlawulo bawubhadale bonke times le 64 bese sikhona ukuthi sihambe sothenga imaterial so abantu bakhalela i-transformer elinyazwe ama-illegal connections akhoswe i-majority yawo ngisasho ukuthi bakhona abangachumanga ngokekho emthethweni but mabayikhalela so ifuna iyothengwa ngemali le abangafuni ukuyikhokha imali yenhlawulo so yizo izinto ezenza ukuthi kube nama-delay kuko konke kodwa-ke kulaba esebakhokhile kahle ngomningi etisiwiso ukuthi laba bangakhokhi akukho mnandi ukuhlala bomnyameni siyacela ukuthi asisebenzisane ukuze kube nesisombululo No, enye into esizoyenza ngiyazi ukuthi awusiyo umuntu onenkinga. Mhlambe in 2 weeks if we can call you back. Yes, Sibabize ngizokubona. bahlale la. Yes. So that lama threshold and transformer IPG number. Yes. Umuntu akhulume ngento ukuthi nayo la nayo yazibuzela. I think kuzosiza lo. Let's have just Yes. an hour. You are here bakhona la abantu basetholopili Yes. babuza imibuzo. Yes. Pendule then we move. no singayenza izosiza kakhulu Awuzwe. kodwami. Ngenxa ke Yes. yesikhathi sisi ngoba sizongena kolunye uhlelo manje ngo 3 o'clock oluthinta ke ukuhlukunyezwa kweingane mabafunde ezikoleni. We also have ama panelists. Sicela ukudedela mhlambe your last words ungathini? My last word ngoba ngiyazi ukuthi ithembisa online inabalandeli abaningi and sikumkhandlo wasekuruleni ngicela ukuthi just mention ukuthi Yes. i-target akuzona le indawo lezi engiyibalile zodwa Kuphela, but nango kuneyingqinamba ekhona eDavidson ezikagesi Okay. siyazi attenda sisebenzisana nomkhandlu wasekuruleni Yes. and then okulandelayo itsakane neduduza kube nama protest amaningi mayelana nogesi Yeah. so ngiyabakhuthaza kakhulu ukuthi kuna this mass meeting organizwe ubuholi bendawo kanye nathi collectively for uLesithathu Okay. yes sizobe sisetsakane community hall from ngo4 ukuya late Lolo sithathu esibheke uLesithathu kulo lo siyakuwona 22. 20 yes 22, lo yeah. siyakuwona bese kuthi ngolesine Yes. mhla ka23 siyattenda baseduduza Okay. and then sobe siseholweni lakhona nakhona sizoqala ngasame time sicela ukuthi abantu beze bazizwele kuthina bangayi ukuyolwa namakhansela angibakhulumeli futhi ngisasho Yeah. bazwele kuthina ngoba yithi abaphehli nabaphaki bogesi bakhona ukuthi bathole ama-answer kithi kodwa cha impendulo ziyathembisa zinhle kakhulu ngoba kunomehluko Siyabonga kakhulu Ntombi futhi Hlophe uyena ke ongumphathi obhekela ukuxhumanisa inkampani ephakamandla kagesi yakwa Eskom nawo amalunga womphakathi. Odabeni othinta ke abantu basetsolopili siyacela in 2 weeks time mase kuthe ukuthi sidlulise ezinye izinto come back we have a discussion bala babuza imibuzo then we move. Nabo bezokwazi ukuphendula ukusho ukuthi akuthiwani uthenga ugesi. Ngabe manje into yenu yalungiseka ngoba ezinye zeinkinga engicabanga nazo leza siyikhuluma kodwa ke kulungile igama umfanele uphenye ibheshungu wakwaDzanibe Sibongo ukuyothatha nje ibreak sivala live masibuya ngo3 sesibuya ke nolunye udaba oluhlukile sibheka ke indaba ethinta izikole zamabanga phansi Siziba Primary School sibheke futhi iThembisa West Secondary School sibheke kunabafundi omunye usesikole usesibhedlela nje manje bashayiwe okunye ke uzwe uma ngabe sizokhuluma ngathi sekunamaphoyisa ke phakathi wena okwakho ukuhlala eduze kwethu ukhona ke ubaba uDefelt Munyayi ungomunye ke wabantu abazwayo ke emphakathini is a veteran journalist umuntu ozazi inkinga zomphakathi ane experience eningi
ekhona uma ngabe ke sikhuluma ngako ke ama school governing board. Iphinde kube ubaba uKing Khumalo umholi ke womphakathi kuningi ke futhi ke naye nekhundla ke ngokuhlukahlukene kwazo njengomuntu onolwazi lwezinto ezihlukahlukene. Sohlala nabo phansi sibheke ubucayi balezi indaba sibone ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Kulolu hlelo ke bengahambi ngedwa, Derek Phukela, Short by Hauser, Banele Brazo wakwaSondlo labe sikhulumisana khona ke nabo ke abakwa Eskom. Siyathemba ukuthi nakho nini kwazile ukuthi niphenduleke. Siyabonga.